enhlanzi zezansi ngiyakhuleka. Uyimpotopoto lo. Ningixolele ngane zawethu, ubuhlungu engisuke ngibuzwa uma ngibika udaba buyafana nobuhlungu obusuke buziwa imindeni noma sebuziwa abantu abathintekayo kudaba engisuke ngilibika. Ngizolikhumbula udaba ngike ngalibika likamfowethu obehlala nogogo abatholakale bebulewe okubuhlungu kakhulu, batholakala begqitshiwe emgodini owodwa ngenhla womuzi. Okuthe uma ngabe sebegujwa-ke batholakala ukuthi baboshwe ngey'ntambo ezandleni, bafakwa amasalotheyiphu. Buhlungu phindaphindiwe, bagqitshwa babekwa ndawonye kwase kuphosiwa inhlabathi benjalo. Ubufakazi obungakaqhamuki noma bagqitshwe bephila yini noma bese beshonile ngoba okutholakele umfowethu ubenokulimala, ugogo ubengenalutho. Kusashiya imibuzo eminingi kakhulu, kodwa-ke siyabonga amaphoyisa nomphakathi ngokubambisana. Babanjiwe-ke abafana ababili, oyedwa una-17, oyedwa ubena-24. Sizwele nalilunga lomndeni likubeka konke njengoba kunjalo kwenzakele. Ngesigameko esisihlukumeze ngohlobo oluyisimanga, esibe yisihluku ngohlobo oluyisimanga. Kusho ukuthi-ke kube yimina wokuqala ofikile la ekhaya njengoba ngiyindodakazi yala ekhaya. Ukuze ngithole ulwazi lokuthi ake ngize la ekhaya, kuthe ngabo-5 ntambama ngoLwesine ngathumela omunye umfana wami, ngimthuma la ekhaya kumalume wakhe, kumfowethu lo osishiyile emhlabeni. Kunenkulumana bengithe akayilethe. Uma efika-ke lo mfana wafika hayi kuvaliwe, abekho benogogo. Kanti uma bezothatha indlela baye bangithumelele ngale ukuthi hhayi sizohamba sicela wenyuke uzobheka ekhaya. Nokho-ke abuye umfana angitshele ukuthi akukho muntu, ugogo akekho, umalume akekho. Kodwa manje inkinga imoto beyingekho egcekeni, beyingezansi emgaqweni. Bese ngithi naye akowulinde, kobuye uphinde uyobheka ukuthi ave uzofika sebebuyile yini. Uma esebuya kwesibili uyafika futhi kuvaliwe, akukho muntu, akulayithiwe, kumnyama. Imoto yona isapakile lapha ngezansi emgaqweni kanti ipaka egcekeni. Okay, kusho ukuthi nami bese kufika kumina ukuthi ayikhona nokho kukhona okushaya amanzi. Uma bezohamba la ekhaya shosho bayangazisa, isikakhulukazi umfowethu uyayafike kumina, hayi sisi sinoma sizothatha indlela ethile, unyuse omunye umfana azobheka ekhaya. Okay, hayi ngibona ukuthi akokenyuke mina omdala. Bese ngicinga omunye umntwana wamakhelwane ngoba kwase kuyisebusuku, uma ngicabanga kwakula ko8:30. Hayi bese siyeza-ke la nalo ntombazana. Uma-ke siza siwela lapha emfuleni la siwela khona uma uzophumula ngapha, sizwe kukhala isicabha semoto sithi bha. Bese ngithi hawu, ungathi isicabha semoto lesi esikhalayo, kusho ukuthi labantu bala ekhaya sebebuyile. Hayi size ngomgaqo size. Uma nje sibude buduze nemoto emgaqweni, sibone ukuthi kuney'thuzana zabantu abawu2. Nala emotweni kunobukwelekeke nje ongathi kunento eyenzakalayo, ongathi mhlawumbe imoto iyakhandwa, kwenzeka nje something. Abesethi lo mntwana kumina, hayi gogo ake sime ngoba manje la kagogo akulayithiwe kumnyama, futhi nalabantu abasemotweni abalayithile emotweni. Mhlambe sizothi siyaqhubeka siyakubona kanti abantu abazosenzakalisa. Bese sihlehla sibuyela back, senzele ukuthi sihambe-ke manje ngokukhokhoba bangasiboni. Ngoba sizamani? Sizama indlela yokuthi sibabone ukuthi ngabe obani. Nokho-ke kwakumnyama ngoba kwangalayithiwe amalayithi kwakumnyama. Hhayi-ke sikhokhobeke kanjalo, hhayi lutho asibaboni. Baqhubeka bona bayasebenza la emotweni, hhayi. Bese ngicabanga mina ukuthi nokho nangu umakhelwane la ngaphesheya okhona wesilisa. Ake sizame manje ukuthi siyocela yena asiphelezele ngoba sibantu besifazane. Hhayi sifike futhi simthole ubaba uMsomi uSifiso asiphelezele size naye. Uma sifika okokuqala singakafiki la egcekeni, sibone ukuthi hhayi lapha emotweni zikhona into ezonakele. Hhayi bese sishiya kanjalo senyuka sinyukele la ekhaya. Uma sifika la ekhaya, kule ndlu yokuqala umxhaso,
akuvaliwe. Bese siyangena, bese silayitha amalayithi ngoba sathi silayitha ugesi sabona ukuthi hayi ugesi bawuqashulile. Sithi masithi hawu amakamera nje kuphethu izinto eziningi zithathiwe. Izinto ezibalekile, oma-ID, amakhadi asebhenki, yabona nje. Nezingubo azikho kusicathulo la ekamereni ke lomfowethu. Okay. Bese ngithi nayi ake sidluleni ngoba mhlambe sizothi abekho kanti mhlambe bala ngaphakathi ngoba sesibonile ukuthi sikhona isigameko esenzekile. Hayi sizeke kule ndlu enkulu kagogo. Masithi siyavula la endlini kagogo kukhiyiwe. Hawu, kwakhiwa pho. Hayi bese sithi asivele sigqekeze. Hayi saqhekeza. Uma sigqekeza amakamera nakhona avuliwe. Ekamereni likagogo ugogo amukho kodwa siyabona ukuthi ube umuntu obeselele. Uvuswe eselele. Hayi bese ngitshela ukuthi ake ngibheke ko-wardrobe. Ngivule ko-wardrobe hayi akho lutho. Ngivule efrijini lutho akho lutho. Hayi ke siqale ke manje sibone ukuthi ake sivele sifonele ke manje umndeni wala ekhaya. Hayi ke suthinta umndeni nawo ufike usibone isigameko. Hayi nawo dilaye la egcekeni emva kwezindlu hayi lutho. Abekho labantu. Hayi ke bese sithatha ke isinyathelo sokuthi ke ake kuthintwe amaphoyisa. Hayi ke afike futhi amaphoyisa ngokusheshsha. Hayi afika abone nawo ukuthi konakele abhaliseke ngokwenjayelo. Sishaqekile kakhulu somndeni. Sishaqekile. Umama wami lo gogo okhulunywa ngaye ube semdala. Indlela yesihluku ahlukumezeke ngayo angazi ngathini. Naye umfowethu hlukumezekile. Okuyinkinga ke kakhulu bathatha bazibathatha ngisho igrosa. Akukho grosa la ekhaya. Nalezo zinto zasemabhenki bathatha kwani sisesiqhingini. Sisesiqhingini sihlukumezekile. Besicela nje abomthetho nohulumeni ungenelele ngoba manje kunzima imizimba ewu2 kumele mayingcwatshwe kodwa manje awazi uzoqala lapho uye ngalaphi ngoba akukho nokokuqala. Akukho nokokuqala. Inkinga enkulu nje ukuba bathatha igrosa. Mhlawumbe uma awutshele umuntu uma nibacinga ningabatholi nicina nibathola kuphi? Ya, ngiyalapho ke manje. Hayi ke ahambe kamaphoyisa bese siyawachazela ukuthi ke kuzothi makusa sizama ukuqalaza la ngoba la indawo zala zimahlathi. Kodwa futhi nabo sicela basisize ngoba manje le ndawo njengoba zimahlathi nje akulula ngempela ukuthi sisheshe sibathole labantu ngoba asibazi ukuthi bakephi. Ngangcono bebezazama ukuthi bafike noma inezinja zona ezizohogela umkhondo usheshe utholakala. Hayi bakuvuma futhi lokho abomthetho. Hayi ke kuseke sivuke siwumndeni sifune. Hayi ke safuna saphuma senyuka silandelani ke amasondo emoto ngoba imoto omakhelwane bathi bayibona ile enhla nomgaqo la kuphela khona umgaqo. Bangazo omakhelwane ukuthi kuqhubekani. Ithe isuka futhi le moto yaphushwa yabuyiselwa la ke thina sifici khona. Hayi ke base bethi ke abomndeni njengoba imoto iphushele ngapha ake silandele lomkhondo wangapha. Kanti nempela indaba ingakhona. Hayi ke bathe ufuna nje kancane abomndeni. Base bengena endaweni ewumhosho. Le mhosho ubizwa ngokuthi umhlathuzana. Uma bebheka khona endaweni nje enezihlahla ngaphansi kwezihlahla kunendawo nje emakekile ewufokhona la uyabona mawusuke wakhe ithuna. Hayi babe nokusolta ikhona.
le ndawo yenziwa yini yona ibe kanjena, ibe indawo ekade isetshenzwa eclean. Kodwa futhi le ndawo ileviwe. Akukho nto ephakeme eyigquma ukuthi mhlambe kunento ngaphakathi. Ilevi kodwa kuyabonakala ukuthi le ndawo ibisetshenzwa. Hayi ke bese kuphindwa futhi kuthintwa amaphoyisa ukuthi hayibo ake niphuthume bomthetho. Kukhona lapho sisola khona. Hayi nangempela baphinde bafike futhi abomthetho. Hayi bafike nabo babone. Kubonakala ukuthi ayikhona. Ikhona into ngempela ikhona la base kuqhutshekwa ke nestep sokuthi akugunjwe. Yo uma kugunjwa kuthatha isikhathi lo mgodi ubugxilile ushona phansi. Ubugxilile ushona phansi lo mgodi. Hayi bagubhe utholakala umzimba wokuqala. Uma bewubheka umzimba wokuqala umzimba wama ugogo. Baphinde futhi bagumbe. Baphinde bawuthola umzimba wesibili umzimba womfowethu. Kubuhlungu futhi angazi kuyophola makunini. Kuyopholiswa yini? Kuyophola kanjani? Angaze. Konakele South Africa izigebengu zabalake kakhulu. Angazi noma izidakamizwa lezibili ezingaka. Kuyachazwa ke isimo kabe bekusona ke. Bafaka amasalo tape emlomeni kuhlanganiswe namakhala. Kwabuyiswa ilokhuzana izilonto baboshwa ezandleni ezinyaweni. Sikhathazekile kakhulu. Okuyinkinga kakhulu asazi soqala phi sithi. Okuyinkinga nje kakhulu. Uma betholakala balimele bashayiwe. Batholakele balimele. Kodwa ke ekulimaleni ke abachazanga kakhulu abasitshele kona ngisakukhumbula. La ebusweni ungathi khona into abathelwe yona ezichemical ongathi bebeshiswa. Batholakala emgodini owodwa bebembelwe umgodi owodwa omunye engaphansi omunye engaphezulu belele omunye uvundlile phezikomunye. Umgodi manubuka manizwa umgodi lo ngathola ukuthi umbiwe ngolunye usuku ulindele hayi ngosuku lesigameko ngoba mhlambe bekungeke ukuthi ubambe manje. Yes kusho ukuthi wambiwa nje washiwa. Yebo ngizosho kanjalo ngoba omakhelwane bathi bagcina ukubabona ngoLwesibili mina ngicine ukubabona ngeSonto. Ngaphuma esontweni ngeza la ekhaya ngabafica be-right bengenankinga sahlukana nabo. Hayi ke mase bechaza komakhelwane bathi hayi sabagcina ngoLwesibili nabona bomndeni futhi bathi ubhuti waya emndenini ngoLwesibili. Eyobuka ibhola kwakudlalani Pirate kwakudlala eyobuka ibhola umuntu ke ozobuyabuye futhi azozibukela ibhola namagenge ngoLwesithathu. Wangabe sabuya. Kusho ukuthi lesigameko masithi siyabheka siwumndeni isigameko lesi esenzeke ngoLwesibili ebusuku ngoba ilona langa abagcina ukubabona ngalo oLwesibili. Kuzeke kwaqala ukulandelwa ngoLwesine ebusuku. Mhlawumbe umama oneminyaka emingaki plus or minus? Undunabani owa-1943. Umama wa-1943. Yeah, ubhuti wa-75. Ubhuti wa-75 futhi una 40 something. 40 something years. Yeah. Ubhuti uyena onemoto? No, imoto ekababa, ekamkhulu la ekhaya. Akusiye yakhe imoto. Okay. Ekababa imoto. Kodwa ibisetshenziswa. Ibisetshenziswa ke
umndeni ngoba ubaba naye amsekho emhlabeni. Okay, mhlambe makusuka la ekhaya siya lapho endaweni yesigameko, isigameko sesibili ngoba ucrime scene 1 lo ucrime scene 2 lo Yes, mhlawumbe. yes. Into izothi kungaba yibanga ecishe libe ngakanani Ubani kuseduze? ungawubani? Oh, kula nje emva komuzi singaba. Mawunyusa umgaqo nje kuseduze akulona ibanga elide. Ba 600 meters. Oh, 600 meters. La ekhaya ngoba sila ayikho imizi engale. Hayi ayikho. Umuzi ogcina lo. Imizi zokugcina lo. Imizi eminingi njengoba sekuyihlathi nje seyasuka yabuyela isingapha. Usho ukuthi bona nje ababesele bodwa la ibona abasuka kuqala ngapha ngenhla bazokwakhala. Ngoba sebesele bodwa nje yingoba la abangale ngenhla sebesukile babuyele ezantsi. Mhlambe ke asifuni ukungena uphenyo kusazophenya amaphoyisa. Kodwa engubukayo singakubuka ukuthi khona ungagxili. Izinto zomndeni into esemndenini noma into engaphandle uthothi ubugebengu nje ubona ukuthi ungathi ubugebengu. Ngifuna ukubheka lapho ukuthi mani ibuka nina njengomndeni le eyobugebengu obuyimele noma into yomndeni ngoba ezinye izinto ziyezike nje uthothi hayi inomndeni phakathi le hayi ubugebengu obuhlelekile. Leke iwumadida ngoba iwubugebengu bomndeni. Ayibambe lapho amsaqhubeka nayo senzele ukuthi amaphoyisa singaze singene eindaweni zawo kodwa besifuna ukubuka nje ngoba okay Africa my continent, Africa my home sekuchaza udadewethu into ebalekile njengamanje kuwonke umuntu obuka le video ukuthi lo mndeni usemanzini njoba besemanzini kanje asibagcine bela emanzini behlale kanje kodwa okwethu okwami nawe ukuthi sibambe njoba esho nje akhongishe cross kumsebenzi wethu ukuthi la endlini angene icrosser la endlini angene amabhakede aphethe amakheke aphethe amawujuice kwenze ukuthi abantu mabefika bezobabaza kube khona abazonikezwa khona iqala lapho so hamba nayo ke size siyofika ekulungiseleni nomngcwabo size siyofika enzeni umngcwabo akufanele ukuthi umndeni lokhu ngikusho phambi kwa wonke umuntu akufanele ukuthi manje umndeni ustress ukuthi konje songcwaba ngani Nkosi yami konje abantu sobanikana lokho akusale ezandleni zethu ngoba sengifikile ngesithunywa senu asiphethe lutho thina senu ngizonitshela ukuthi nasi simo mina into engizobatshela yona abantu bala ekhaya ngizobatshela into eyi1 ukuthi ningabe nisenza lutho yonke into nithinte mina ngithembe nina hayi ukuthi khona into engiyithembile so ngizosho kanjalo sazosuka ke la siyobheka le ya crime scene yesibili emva kwalokho sesobe sikhala amaphepha kodwa engushiya nje la ekhaya igama elilodwa nasolundi ngiyosho lona lelo ukuthi mase ngifikile ningenzi lutho nihlale kanje ngamane nihluphe mina ngefoni nina hluphani mina ngefoni mina ngizohlupha abantu base-Afrika ngiyabethemba bayangithwala bahlale bengithwala akuzuba isikhathi eside ngithole ozothi ayi mina ngizoyibamba le so kubuhlungu kunjalo umndeni nisemanzini nathi besohlanganisa amehlo sobhonga emswaneni ngicela ukusukuma manje sihambe kodwa igama elilodwa mina ngokwamswele ekhaya kuseMatuba kodwa ngowe South Africa ngowe Africa manje ngithi nje hlala nje kanje ifoni